Nsizwa. Yangibuka le nsizwa. Oh, yangibuka le ndoda embi. Yangibuka ikuthenja. Wena wangibukayo ngizofaka Oh, unyawo. ngizofaka unyawo. Wena wangibukayo ngizofaka Oh, unyawo. ngizothela impama. Wena wangibukayo ngizofaka Oh, unyawo. ngizofaka unyawo. Wena wangibukayo ngizofaka. Oh, yangibuka le nsizwa. Yangibuka le nsizwa. Oh, yangibuka le ndoda emnyama le. Yangibuka inkunzi entsha. Wena wangibukayo ngizofaka unyawo. Sengikhohlwe ukuthi umnyama nawe mntana. Manje yabo manje angithi Ah, mase Phindile, phindile. ndoda emnyama. Sengikhohliwe ukuthi nawe umnyama. Angithi vele le ngoma isho njalo. Bafowethu, umuntu uma ngabe emisbehave kahle kahle, nginalo ilungelo ngomphathi, njengomphathi wohlelo. Before ngisho lento, bafethu, ngicela ukunikhumbuza ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe lapha ku YouTube channel yethu, iMaskandi Talk Show ku YouTube. Bafethu, ningakhohlwa. Hey, naku mfethu, ngivelelwe lapha, uyangidalapha lo muntu. Angazi ukuthi akayingane studio, hamba otalabhala nalaba bakhe.